Sanmalani molweni abshe tumelangi Sanmalani molweni abshe tumelangi Sanibonani molweni abusheng tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kuzinzuzo step ntonke naphila niphile nje siyabonga kakhulu ke ukusubscribe sicela nami ucinezele ukuze uqala ukuthola ama video mabo soposta siyabonga Yey izinto zenzeka kuMaskandi ziYenZekA. Yazi ukuthi bona lo bani. Lo phela manje besileyo khona umkhathazi kodwa ke nakuthiwa suka. La madevana lawa. Shiba futhi sibuyele futhi sibhekele futhi eshisayo la ngempela siphethe khona unjabulo ukuthi ukuthi ngempela lapha Indlamlenze umfuka mpongose. Kibe siyakhuluma ukuthize kombangi la khona ebingathi nje impela iba nomntalabho thizeni ngendlela okungayo. Kodwa indaba iqala kutheni ngempela lapha Indlamlenze ikhipha ingoma okanye album esihloko sawo sithi njalo nogodo la ngempela ukuthi album esenyenye album ekehamba phambili kakhulu nje ngesikhathi ikhipha kanti futhi namanje enye ingoma zayo le album lena isihamba phambili makubukwa uMaskandi ngendlela okungayo ngoba lapha ngempela into encane uhleli lapha ngempela ku number 7 bese kuthi yena uKhuzani umfoka mpongose uhleli lapha ku nombolo bani ngempela lapha ku nombolo 12 la ukusho ukuthi ngempela khona uMaskandi ke ngokomculo lapho bahleli khona enombolweni abamele khona uMaskandi uNdlamlenze kanye na ngempela lapha ntencane shuri Indlamlenze bese yaposta lapha ngempela ku Facebook la ibikhuluma khona ithi into double kahle ingoma yayo idla abantu la posta khona iposta ke ibhalwe kanjena la kanjena athi nansi ingoma yenyuko yemadoda ina 3 weeks kodwa isibheke ku 500,000 laba bathi bakhathaniswa nami bakuphi bona awubheke nje ngicela singene kule link silalele ngoma ifuna ukugila izimanga suka lapha ngempela beshwela uKhuzani lapha ngempela esho ukuthi ingoma yakhe ifuna ukugila izimanga wase lapha ngempela sebuza ombangi ebuza laba baqhathaniswa nayo ukuthi bona baphi ngendlela ongayo ke awucabanga ukuthi ucabanga mhlawumbe ngabe ukuthi usho ubani lo sikwathanzo naye ngoba mina ngokubuka bami buka ngempela lapha nobuza wona amavolovolo okumthandeni umfoka amanqele ukuthi bona bangaphi kodwa ke nawe ubuvu lwakho ucabanga ukuthi uKhuzani lapha ngempela uhlabekisa ubani ngendlela ongayo ngoba ngathi khona abahlabekisayo bese kuba ukuthi shuvu lakho khona la ngeza comment section sibonga Indlamlenze kakhulu ngokuthi ingoma yayo ingenye ingoma esihamba phambili njengamanje ukuthi ke ingoma esewade yaphuma ngoba kanti encane yona ingoma ephume ngo 2 weeks futhi namaviki amabili iphumile bese kuba ukuthi ingoma yakhe ngempela lapha uKhuzani yona isinamaviki amathathu futhi ithe kuba ndadlanyana impela kuneka into encane lapha ngempela futhi awushuvu la comment section usho ucabangane bese kuba thina nawe sidibana ngokuzayo